Yes. Abantu ke ne-weekend bayazi ngihamba no-SK. Ayibayazi. Usho venkani? Abayazi Ayi. ukuthi makusokuyida neJuly. Khona into entsha sokukhona. Sizoqhamuka into ezintsha. Ayi, Angizokwanda kakhulu ngoba izinto ezintsha vele zakhe. Hello everyone, hope lakho lwambahle. So today sizolalela ke i-interview na ke ye-manager yakhe ke uMthandeni esitshela ke nje kabanzi ke kuhambo lakhe ke noMthandeni baze bafike lana. Kwaphinde wasitshela ke nanokuthi uMthandeni uzofika nani kwiDandi July njengoba sibheke khona nje kwiDandi July. So ke angeke bengisakumoshela ke isikhathi sakho afasane sishone khona. Mawuthi uyaqala ukufela, make sure ukuthi ushare, usubscribe bile ukuze ungeke phela uzophuthele ama video afana nalawo ashone khona ke. Masihlangana noma ngikubone ngihlezi ngisho ngithi ngikhulele emkhanya kude kunabacule emkhanya kude wethu owawuthi mawuthintile ibuza ukuthi labaculi bashisa kangaka ubani lo ngemuva abaculi abaningi ongabala abaculi mhlawumbe amagusheshe umkhathazi esagijima ngumagudla sibala uMroza Fakude abasemkhuze sizobala sibale nalo igcokomelisha SK mfowethu uyaziwa kakhulu endimeni kodwa uqhame kakhulu ngoba ususebenza noMthandeni SK kodwa thina esikwazi back in the days uyithatha le nto maso la usitha khona uyabusisa mfowethu siqala lapha Mfowethu ngicanga ukuthi uNkulunkulu wonke umuntu ayamhlelele nje wayengibusisile uNkulunkulu ukuthi mhlawumbe ngiyosebenza nabafethu kwi-talent because ukuthi kwaphela umuntu uvele ngomculo kuphela kodwa nento ethinta ibhola nani so ngumuntu olithandayo italent awukholelwa ukulo so noma uNkulunkulu ugcineke sekuvela kakhulu umuntu esevela kakhulu kuMthandeni ubunamandla kakhulu uMthandeni kodwa nje mfethu lokho ukubala konke lapho umuntu aqale khona kuyingxenye yendlela nje ngazafikela esekhona sekudengeza mfethu eseduma kakhulu ku-SK mfethu silapha mfethu umcimbi omkhulu kakhulu iDandi July Experience eyenziwa yilunda likazwelonke ubaba uVithashi sizothi ke namhlanje onke amabombo ezela iDandi qhole sisi inkulu indaba mfethu ngomgqibelo kwiDandi July so ilunda lesibizile mfethu mfethu ke make lathinta into ke mawukuthi ihleli into yakho iba bukhazikhazi ibe enkulu kakhulu so nje ke noma ngabe umuntu okuliphi khona angayiphuthisele ukuthi angabe ingxenye yeDandi July umlando lona ngicanga ukuthi ne line up iyashisa kakhulu mfethu ishisa kakhulu line up ayivami nje into umcimbi ethinto eyilunda ngesandla sayo igeje mfowethu abantu abaphelela ngeweekend wonke umuntu la khona nje acabanga ukuthi nje ngiya kwiDandi July kube beqophe ngumlando kakhulu athina amazikhole sesongawasho nje sisiphethe Club Big semphakathini oseningizimu Afrika nomuntu obengakacabanga ukuthi ngeke melezi ngibonile futhi singena mahala ama VIP no VIP ngathi bayakhokha kodwa nje uGeneral ngathi nje kumahala impela kuzoba ubunando ngaka uyenza kanjalo ke mfethu ilunda likazolonke uGeneral uyongena mahala ngoba yena uyethi suke wenzela ubumnandi abantu especially ngoba iDandi eyithanda kakhulu uyathi ngenzela abantu na iVIP neVIP makunamathikiti uthi usukenzela nje ukuthi kube neorder cela usuku yosofa nani ugcine kuhlaleka kahle kodwa nje mfethu akayenzi into engenazi imanga mfethu abantu ke ne-weekend bayazi ngihamba no-SK ayibayazi usho venkani abayazi ukuthi makusokuyida neJuly khona into entsha sokukhona sizoqhamuka into ezintsha angizokwanda kakhulu ngoba izinto ezintsha vele zakhe ngama surprise kodwa nje South Africa yonke mfethu zonke inkalo abeze eDandi mfethu ngeweekend sizojabula sonke mfethu kuyosekuseni mfethu ilana phi yashisa mfethu sizoza kakhulu qola Okay everyone, sivala lana ke i-video namhlanje sibeka ungqi. Comment down below na ke wena umbono wakho ngalolu daba, but I really hope ukuthi u-enjoyile ke i-video namhlanje. If you enjoy make sure to smash the like button, uphinde smash the subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.